Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Macele versus Mayeni, first wife versus second wife. So, kunaloku ohlezi kusho uMacele ukuthi akashadanga indoda eshadile okusho ukuthi wafika umseleku engakashadi waseba u-first wife. Abantu-ke bayamsola, ngibonile ama-comments amaningi bethi yini ehlele ebala lokho, ukusho ngathi akapholile noma mhlawumbe ukusho ngoba angazi efuna ukuthi ebonakale emkhulu kunabanye. Vele phela umamkhulu, ingakho kuthiwa umamkhulu ngoba uyi-first wife. Abantu bamsolelani ngoba ukhuluma iqiniso. Mhlawumbe sesingabala ukuthi usuke kusho kanjani noma kwenzenjani. Mina into engeke ngiyinake, ubamkhulu usuke esho nje ukubaqeda amandla ukuthi relaxani. Mina u-first wife ngizohlala ngu-first wife, lokho angeke kuze kujike. Futhi ukusho uma kunomsindo, uma ungawulandeli nje ama-episode, uma kukhona la engathi khona ucasukile noma khona into engahambi kahle, evele ethi phela mina angishadanga nendoda eshadile. Ngithi ha, kanti ziyakhala la, ziyabuya. Mase usho njalo phela usholani ngoba uzophinda ajike ethi hayi isithembu sakho babakhe ukuthi nje asihlangene kahle kwasha kwacima kanjani kanjani. Mase yabuya futhi ethi hayi babakhe mina ngasho vele ukuthi angifuni ukuhlala nabo. Hayi babakhe, hawu. Kodwa-ke mina ngithi-ke musani ukuhlasela umamkhulu ngoba uqinisile, akashadanga indoda eshadile, iqiniso lelo. Mhlampe-ke sesingasho ukuthi nje usuke bakugcwalisela kahle kahle mayesekusho, usuke esho ukuthi nje ngifuna nazi futhi nizohlezi nazi ukuthi mina ngafika kuqala ngashada umuntu oyindoda engashadile. So noma ningawubanga umsindo noma nenze njani, kodwa mina angishadanga indoda eshadile. Hayi mamkhulu. Hayi unedrama, kodwa futhi ngiyayithanda ngibe ngayithandi idrama yakhe. Kodwa-ke ishow mina shem, hayi ngibuka ishow ngaleso sikhathi ngidlule kuyona. Yikho-ke leyo ukuthi ngithatha ama-side ngizozothuka abantu la ngithi ngisho kuyacima kanjani. Bengisho nje ukuthi yekani umamkhulu phansi, uqinisile, wafika ubaba umseleku e-single engasiye ubaba oshadile, bashada-ke base bafika-ke abanye. Mayefuna ukubakhumbuza nje kuze kube phakathi, uyobakhumbuza ngoba uzobe ethanda. So pholani. Thank you so much for your love and support. Please subscribe if you haven't subscribed. Love you and appreciate you. Bye bye.